We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngalahlekelwa yikho konke enginako ngenxa yokugembula. Ngingumama wezingane ezinhle ezimbili, umfana nentombazane. Ngizalwa nabosisi bami ababili, omunye mdala kunami, omunye mncane kunami. Abazali sebasishiya emhlabeni. Bengishadile kodwa manje sikumalungiselelo wesihlukaniso ngokusemthethweni. Nawo umshado wami uphele ngenxa ye-gambling. Konke kwaqala kancane. Kwathi nje ngelinye ilanga umngani wami wathi ucela siphume siyodla sishaye neziphuzo nje ezimbalwa. Ngavuma ngoba vele bekuyi-weekend abantwana bengekho beye kusisi wami omdala. Kanti futhi nomyeni wami bekahambile ngokomsebenzi. Ngaqala ngamazisa umyeni wami, naye vele wavuma wathi akunankinga singahamba. Nangempela ngalungisa, ngaqeda ngadriver ngayolanda umngani wami, sahamba sashona khona endaweni besithe siya kuyo. Safika e-restaurant, sahlala sabiza ukudla neziphuzo. Sathi nje sisahleli, umngani wathi angifuni nasi shintshe indawo. Ngathi cha, akunankinga singayishintsha. Wase uthi asihambe siye ekhasino siyozama inhlanhla, mhlambe singavuka ngamamiliyoni. Ukhuluma kanjalo nje uyahleka. Hayi, sayihleka nje le ndaba sathi asihambe sishone khona. Kule ndawo besihleli kuyo beyingekho kude nekhasino. Ngoba ukusuka khona siye ekhasino sadriver imizuzu nje emihlanu. Safika ekhasino, sathi nje masingena, sabuza komunye usisi owayesebenza khona ukuthi kudlalwa kanjani, kwenziwa njani. Angithi vele besiqala sobabili ukungena lapha. Nangempela usisi wasichazela yonke into. Wasitshela nokuthi uyakuphi uma ufuna ukufaka imali ekhadini. Wasibonisa nemishini ukuthi kudlalwa kanjani. Ngikhumbula kahle imali yokuqala engadlala ngayo kwakuyi 100 rand. Nomngani naye wadlala nge100 rand. Kuleyo mali ngawina 1000 rand. Umngani wadliwa. Hawu sajabula nomngani ngoba mina ngiwinile, saqhubeka futhi sadlala ngayo leyo 1000 rand. Ngalelo langa imali engayiwina u7000. Sathi mase sibona ukuthi isikhathi sesihambile, sabona ukuthi kungcono sihambe sibuyele emakhaya. Nangempela saqeda sahamba sashona emakhaya. Ngakusasa umyeni wami wabuya. Makefika ngamxoxela, wangibongisa nje kwangabi nankinga. Umyeni wami ke ungumuntu othulile, akasheshi ayikhulume into noma ngabe imphatha kabi kangakanani. Kwandlula cishe amaviki amathathu, ngabuyela futhi ekhasino. Kulokhu ke ngabuyela ngedwa, angisamtsheli umngani. Kanti futhi nomyeni wami angimtshelanga. Ngoba bengizwa nje izinkulumo zakhe ukuthi akayithandisisi le ndaba yasekhasino. Ngenxa yokuthanda imali kwami, ngangibona nje ngenza amamiliyoni ngokugembula.
Ekhanda lami kwakuduma le ya-7,000 engayiwina. Nangempela ngabuyela, ngaphinde ngawina futhi. Lakhula kanjalo-ke idimoni lokugembula. Ngaqala manje ngagembula ngemali enkulu. Ngaqala manje ngafunda neminye imishini. Umshini owaqeda kakhulu imali yami yile tafula abathi i-American Roulette. Le American Roulette table yangenza ngazinikela ngayo yonke indlela ku-gambling. Uma ngikhumbula kahle, mhla ngiqala ukudliwa kulela tafula, ngadliwa imali engango-20,000 kungakapheli ngisho ihora ngiqalile ukudlala. Ngalelo langa ngahamba ngaya endlini ikhanda lami liduma. Ngangisebenza kwenye nje inkampani yezinsimbi. So ngamanye amalanga bengiphuma endlini ngingumuntu oya emsebenzini. Kanti cha, lutho, ngiziyele ekhasino. Ngaqala manje ngaba umuntu onamanga ngokundlulele. Kwesinye isikhathi bengithi ngisebenza ebusuku, ngiqambele umyeni wami amanga. Kanti lutho ngisekhasino. Ngaze ngabona ukuthi ngcono ngiwuyeke kwalowo msebenzi ngoba ngangibona ukuthi uyangibambezela. Le mali engiyiholayo incane kakhulu, ngingayenza ngosuku ekhasino. Alikho idimoni elindlula elasekhasino. Yabona mawulapha, ayikho into ebalulekile kuwe. Ukhohlwa uze ukhohlwe ngisho izingane zakho imbala. Into oba nendaba nayo iyodwa nje qha, imali. Ngayeka umsebenzi, ngathola izimali zami. Imali engayithola yayingaphezu kuka-400,000. Nginamahloni ngisho okusho ukuthi ngagembula ngayo yonke. Ngikhuluma ngemali ebengiyisebenzele iminyaka. Yilapho-ke la kuqala khona ukuphela komshado wami. Ngoba kusukela lapho ingqondo yami ayiphindanga yaba sesimeni esi-right. Ngangihlala ekhasino ubusuku nemini. Kwesinye isikhathi ngangize ngihambe nazo izingane zami. Ngendlela izinga lamanga bese likhule ngakhona, ngase ngize ngifundise nezingane zami. Bese bazi izinto okungamele bazitshele ubaba wazo. Bese bazi ukuthi kunezimfihlo ekumele sizifihlele ubaba wazo. Umyeni wami wazama ngayo yonke indlela ukuhlala nami phansi sikhulume. Kwasho ukuthi seku-late, sengingene ngithe shiqe kulento. Wazama ukubikela abosisi bami, nabo futhi bakhuluma nami, kodwa kwefana. Ngendlela ebese kukubi ngayo, akekho umashonisa bese ngingamazi. La umyeni wami wageza izandla zakhe khona ngami. Yila ngase ngiqale ukuthatha izinto zasendlini ngiyobambisa ngazo ema-pawn shop, ngizitshele ukuthi ngizozikhipha. Ngikhumbula kahle nje ngelinye ilanga, umntwana wami wayeshiye ifoni yakhe aye esikoleni.
Ngayithatha ngayobambisa ngayo e-pawn shop. Ngizitshela ukuthi ngalesikhathi abuya ngaso esikoleni ngizobe sengiyikhiphile. Kuphi la ngoba yadliwa yonke leyo mali. Leyo foni yayineviki ithengiwe. Angeke ngilikhohlwe lelo langa empilweni yami. Ngendlela umntwana wami akhala ngakhona. Kahle kahle kwakumele ngiyeke ngalelo langa ukugembula. Kodwa lutho, ngachubeka. Ziningi izinto ezimbi nezibhlungu engizenzile ngendaba yokugembula. Ngingabala kuze kushone ilanga. Iyodwa nje qha into engingakaze ngiyenze ukubulala umuntu. Nakhona ngibonga uNkulunkulu ukuthi angikhiphe kule mpilo ngaphambi kokuthi kufike lapho. Ziyathusa izinto ezenziwa abantu abagembulayo la ngaphandle. Nizokhumbula icala eladuma kakhulu la eMzansi elika Rosemary. Ikhasino inezinkulungwane zamathuna la ngaphandle. Ngiyacela mphakathi waka We Listen No Judgment. Niyihambise le ndaba, niyishare, nimamelise nemindeni yenu. Ngiyazi ukuthi khona abantu abazosizakala kule nkinga. Ngoba sibaningi esikuyo le nkinga, kodwa kunzima ukuvuma ukuthi sinenkinga. Ngilahlekelwe yiko konke ebenginako ngendaba yokugembula. Ngilahlekelwe umndeni wami. Izingane zami azifuni nokungibona ngendlela engazizwisa ngakhona ubuhlungu. Angisakhulumi ke ngobaba wazo. Akafuni kuzwa lutho ephuma kimi. Abosisi bami abafuni kuzwa lutho ephuma emlonyeni wami. Ngoba nabo bese ngiziqedile izimali zabo. Bengivele nje ngifone sengikhala ngibakhohlise. Ngithi indoda ayikho, ineviki ingabuyi, isishiye singenakudla nezingane endlini. Mangifakele imali ngiyithathe ngishone ekhasino. Ngayekela umsebenzi wami ngenxa yekhasino. Bafethu, igambling iyafana ncamashi nezidakamizwa. Ubuyela ekhasino ngoba ugijimisa leya feeling yakho yokuqala mhlazane uwina. Ogembulayo akayeke kusase early. Ongakaqali akangangeni. Ayikho lento yokuthi gamble responsible. Ukube ikhona, ngabe ngaphakathi emakhasino khona lama ofisi asizayo ukuyeka igambling. Ayikho ibhizinisi eyakhelwa ukwenza abantu amamiliyoni yona ingenzi imali. Wena osuke uwina ngaleso sikhathi usuke uadvertiser for lelo business. Sisi, kuningi kakhulu ngingabhala kuze kuse. Ngizobhala futhi ngelinye ilanga nginabe kabanzi ngale ndaba. Kodwa ngiyathemba ukuthi le ndaba le izofika ezindlebeni eziright. Izosiza futhi abantu abaningi. Ngiyabonga ngethuba. We listen, we don't judge. We listen with
no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.